Mntanami, ngiyacela nje mntanami. Cela uyiyeke nje lento yakho. Yazi sengikhathele. Kwasebusuku angisakwazi ngisho ukulala. Yazi ngibhizi ngithandaza njalo ngapha zonke inkonzo kodwa lutho nje mntanami. Wenziwe mina mama ngithi. Yebo mntanami angikuphiki lokho. Unje umuhle namhlanje uyacobezela ile mali ngithi. Noma kunjalo mntanami kodwa ukukhipha igazi lomuntu kubuhlungu mntanami. Thina esithandazayo emlalela mntanami. Ukhuluma kakhulu. Yabo thina mntanami thina esithandazayo mntanami esikholwayo. Rasa mawoleti. Mntanami okahle mntanami. Ekhaya anginalutho. Hawe rasa ukhuluma kakhulu. Mntanami uyazi nje la ukuthi yenzayo. Sanibona. Yebo bantwana bami. Siyaphila abantwana bami ninjani le? Sibona sinjani? Yebo. Besicela nje noma mhlawumbe ingasethunji. Aningitsheleni bantwana bami. Nesuswa yini emakhaya? Siyacela. Ave nibancane kodwa. Niyasibona ukuthi nibangakanani? Abantu abanganganani manje baye ezikoleni. Nina nakhishwa yini ezikoleni? Kumanje bokani nathi ingane yami. Abengane yami. Hayi mama na ukhuluma kakhulu ukhuluma nalabo asahambe. Ayi ngeke kubanikeze noma u10 rand kongcono ke mntana. Bazama into abazoyila. 10 rand. Mama ngazongihlanisa ema Ngeke mntanami. 10 rand wande ukhuluma ngawo. Sabadle mntanami ungayenzi. Sabadle badlana. Mntanami ngiyacela mntanami okahle mntanami. 10 rand uzophuma. Asikoduka. Ngenzama uyazi usazizile. Hamba wandlana nabo bonke abantu usufada Christmas wena manje. Awukodwa mntanami kuyinawe ngithi nawe uphuma kusona lesimo usufada Christmas manje hamba. Wena unekhaya mntanami akusho lutho lokho. Kodwa nawe bayiningi babekudla babekudla. Hayi nama Roma khathali uwandla intandana sikoduka. Awukodwa mntanami asikoduka.